Inhliziyo enecala yikuthola ukuphumula. Siphile ezweni lenhlupheko hlalelo ovalweni. Siphila nabantu abangenawo unembeze enhliziyweni, abangenalo uzwelo ngisho naseyinganeni, noma behamba bagijima phezulu kwegazi emhlabathini. Inhliziyo enecala yikuthola ukuphumula. Umhlaba esiphila kuwo phela sewaphenduka i-shooting range, sewafuya inkabe ezisemayiqhamuka kuphele nasozwaneni. Eyibulala abantu maqede zidla ama-1000, zibanjwe ivalele ejele eseleni. After 2 days iphume igcwale estradini. Imizi eminingi ivaliwe, eminye ayinabani. Kwathi ngwawena mbulalo ayobulala lo yababa kazwayenzeni. Wafela izinto zakhe, yazi ngampela iqiniso alikho emhlabeni. Imbongi iqopha inkondlo ikhuza kuzwakali. Abefundisi sebathandaza kwaphela amabhayibheli, ukufa kukathali. Omama sebakhala kwaphela amagama noThixo akaphenduli. Amasosha sagijima abeka phansi iqali lutho kuyibamba igebengu. Inhliziyo enecala yikuthola ukuphumula. Kepha balokubanda ababulali badla imali yegazi abakhathali. Abanendaba nanokuthi isigazi lomuntu liyakhuluma, kepha bona bazokuluma nomoya uzophuma kuphela ukuchoma. Nasi sibambe phela kukhuluma. Mbulalo hambe bulala abantu ngithi kuyeza nakubo ukufa. Inhliziyo enecala yikuthola